Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Being for the article about where Italisan we palango membeso o umshado kababu Musa Mseleku noThobile Makhumalo Mseleku ukuthi bekufanele abangani befihla amakhamera kube yimfihlo. Manje abangani ke hayi abakwenzanga okufanele ukuthi bekwenza. Abenzanga kahle abangani. Hayibo kodwa ke uzani sihlebe. Musa nje akushiwo ukuthi vele sibonanga konke. Kodwa ke yobe lapho kubangani. Abaxolelwa abangani ngokuthi ke bazivezelile. Into kahle mina ngimxoxela into efihlayo nento nje abantu abahlulekayo ukuthi beyikhulume into eyihlazo. NgesiZulu nje ihlazo ngoba ke kuthiwa ihlazo uyabo ihlazo ke vele kube into nje akufanele ukuthi ke ifihlwe. Kodwa ubuhlo bungaka nawe nje ubuzolingeka noma ngabe uyabona ukuthi umthetho uqinile kangakanani. Ubuhlo bungaka lobuhle sibonile ononku becwebezela Happy Girl, DJ Happy Girl becwebezela nje bonke bebecwebezela konke kukuhle. Yabona sisavele salinda ke manje sathi sifuna ukubona abanikazi bomcimbi ngoba uma abangani bebanje phela siyazi ukuthi abangani bayaswenka kodwa ngeke beswenke bedlula umnikazi womcimbi. Sabona ukuthi awema kuzoba lithi la. Salinda ke thina ke esihlebayo esiwomamgobhozi baka YouTube. Manje nathi sixoleleke ngaleyo ndlela khona abantu into enhle ayifihleki. Into enhle angeke uzoyifihle ngoba uyabona nje ukube bekuyihlazo abantu bebeyonqena nokusho ukuthi besikhona. Manje nje makukuhle ubani ongafuna ukusho ukuthi nami bengikhona bekumnandi saze sajabula kwamnandi njengoba siyithole kanjalo nje ku social media so kwaze kwamnandi kamngani. Hayibo nathi sabona bukumnandi sathi sishwazi izithombe sibona izithombe zobaba Mseleku ngathi Makhumalo amthatha wavele wamenza uIgwe kodwa phela uIgwe labo Igwe ababhedayo wamenza nje uIgwe lo right. Uyabona nje ubaba Mseleku bemuhle noThobile emuhle. Ngithe ngizonishaya nini ningafuni ukuncoma into enhle ngoba lo moya wena ongafuni ukuncoma unilethela izinto ezimbi. Bancoma abantu noma ungabazi kunani usho nje ngisho umuntu wesifazane umbonayo ukuthi umuhle umtshela ukuthi umuhle nami bake bangitshela ukuthi muhle kodwa yazi yena ngikholwanga. Sengiyanhlanyela ke manje. Hayibo guys, please subscribe if you haven't subscribed. Kulaba ke bo 200 ngiyacela 200 rand wami ngasho mina ukuthi ku season 6 into ezoba yintsha nezoba mnandi ukuthi sibone uThobile noma uMangwabe benza owabo umshado because okamacele noma yini sobonile. Ayizi imali yami sokushiwo phela kwidelisana ukuthi bekushutha Uthandones'thembu sesiready ke manje siready ngoba sina ishow siyaenjoya futhi sisuke singangeni indabeni zabo kakhulu sisuke nje enjoy ishow nathi sihleka nje ukuthi hayibo cha bona babuye befuna ukusikhandela idrama kodwa sibone ukuthi le drama le ayikho maphe ehamba imicimbi bejabula kanje ndawonye mase sibuye siyaphoza ukuthi kodwa benza ngani ngoba isithembu esisaziyo phela abantu bakhona abazwani ngisho ingane sezindala uthola ukuthi abantu uyabazi uwazi nje sekudala ukuthi abandawonye banobaba oyedwa uthi hayibo kanti isithembu sibuye sibe wrong mayingane zandawonye zizobukana nje ngaleyo ndlela kodwa sibe sasiphumeke endabeni zabo ngoba ubaba wabo owenze njalo wabanesithembu okusho ukuthi ke indlela akabakhulisa ngabo iyamhlula le ukuthi ingane ke azingangeni ukukhuluma makunokukhuluma ngoba ngempela abantu basebebadala babangani bona ngoba omama obvious ababanga umyeni wabo. Ingane ngoba ezandawonye ubaba oyedwa bona babangani noma babanga ukuthi uma wezwa kabi experience kama into enjalo. Hey aningiyeka YouTube usungifundisa ukuhleba kabi manje sengivele ngikhulume nje nami into engasayizi ukuthi sengithini. Yibo sengiyasaba sengifana nalo antu wasemphakathini owazi indaba zabantu. Hey niyamazi lo antu lo oyi-internet yomphakathi onayo yonke into nje ukuthi hey kabani kwenzeka ukuthi nize niyibuze ukuthi kazi uhlalaphi
ebone zonke lezi zinto, wozazi iy'ndaba sengiyiwuye-ke yile nto yabelungu. Kodwa ngizokwenza njani ngoba phela ngiyifuna le mali yakhona. Labo 10 rand no 5 rand bakhona ngiyabafuna. Futhi yabo masingena ngixoxa indaba engingayibuzanga. Yabo le YouTube lo uzongenza nje ngibe neskin esihle mina ngoba sengizohamba nami ngiyodokotela wesikhumba. Angeke ngiphinde ngilalela abantu bethi I'm using this product beqamba amanga. Laba nibaqaphele-ke ngintshele labo bo skin care. Angisho phela ukuthi ingane zabantu ningayisupport, niyisupport kodwa nibaqaphele ngoba bona bayagijima bele kodokotela abesikhumba bebaxilonge mase beyabanika izinto ey'fanele ey'hambisana nesikhumba sabo. Bona mase benikezwa imali ilama brands lawa abafuna ukuwa-promote sebeqamba amanga lana esethi umuntu step 1 step 1 step 2 akayisebenzisi leyo nto. Uyahamba nje uyobebuyela kudokotela wesikhumba emnika iy'nto zakhona nemijovo yakhona leyo umbone ecwebezela. Mase efike nento nawe uthi hayi angigijime ngiyothenga. Uyothenga kugcwale ubhaskithi. Bona baya kodokotela besikhumba. Awu ngihlebe impela kodwa leyo kade ngayibamba ngoba phela nami ngagileka ngathenga izinto. Omunye usisi wangiqhweba wathi hayi bo, yazi laba bona abekho kule nto ecabanga ukuthi bayayenza. Hawu mayengichazela lo sisi ngathi mina ngeke ngiyiseshe le nto, ngeke ngihlulwe into online, ngeke ngihlulwe i-inthanethi. Ngasesha bawu-2 ukuthi nje phela ngeke ngize angithande mina ukukhuluma ngabantu mase kuba ngathi u-negative and ngiyabathanda-ke ngey'zathu ezahlukene bobabili labo sisi. Hhayi lona omunye-ke ngayisesha indaba yakhe. Mase ngibuka ukuthi hawu phela lo girl ungithengise le products le yena akuphele nesikhathi esingakanani. Sengibuka phela ku-3 months ukuthi a month ago besebenzisana. Hawu ngathi hhayi ngeke-ke ayikwazi ukuthi into esebenzisayo le useyilaxaze phansi usephethe okunye. Ngathi shuthi leya bamkhokhile imali yakhona wayidla wathi bye usezothatha le thina-ke nathi phela sifuna ukuba nabafana nabanye abantwana. Singafana nobaba sibe ontombi kayise kodwa siyafuna ukufana nabanye abantwana nathi sicwebezele sibe nesikhumba esihle. Umuntu esale sekubuka ikhanda-ke ethi hawu ikhanda laba bakhe leli uyabo into enjalo. Hawu ugeli ngabona ukuthi yibo le product le ade yisebenzisa 2 months ago akaseyisebenzisi kodwa ibisebenza ngaleso sikhathi exoxa ngayo kade sitshela ngayo. Ngathi hhayi laba banamanga laba ngeke kulokhu kushintsha. Ngase ngithi ake ngiye kulona-ke omunye futhi naye wangigijimisa ey'tolo cabanga-ke ey'tolo ngangithenga ngiya-YouTube video yakhe ngithi ngicela nilalele le nto leyo. Ngaya kuye naye futhi ngathola into efanayo ngathi hhayi angeke adeshe step 1 step 2 step 3 kudlule inyanga eyodwa ney'mbili useyilaxazile phansi kule nto ade isebenza usekhuluma ngokuyingathi kodwa-ke ngiya-understand indaba yebhizinisi. Yingakho ngisho ukuthi ngeke ngisho ukuthi obani, ngiya-understand ukuthi kunebhizinisi ngemuva nemali kufanele ukuthi itholwe impilo iqhubeke. Kodwa bengisho-ke mina ukuthi before masuzama izinto ukuzame-ke mhlawumbe kokusebenzele ngingabi nomonde mhlawumbe ukukusebenzela. Kodwa uma ukuthi uyayizama izinto ayisebenzi bafune la odokotela besikhumba bakhona. Nawe ubheke futhi ukuthi abantu bathini kwi-page lalo ukuze uhambe ubone ukuthi abantu bakhuluma izinto ezinhle bayasho ukuthi ngiyasizakala. Ngoba nje uma uzolalela ukuthi I'm using the skin product uzothenga mfethu uthenge kugcwale oplastiki uphinde futhi aqhubeke ngiyadlalwa ngabantu. Nina bye nginitshelile ukuthi angisafuni sengiwudlonye uhlobo lomunye umuntu. Kodwa phela-ke noma ngabe ulunye uhlobo lomuntu uma ikhona imali anibonini ukuthi abantu benza imikhuba kanjani manje ngenxa yemali. Bye. Khona nje uthi wazasimoshela idatha kwase kwacima. Hayi ade ngehla ngenyuka namhlanje usuku lonke ATM
engasebenzi. So nje nami ngiyikhathalele, ngikhulumela uDu ngoba ngikhathele. South Africa, izwe lethu. Ngaze ngasaba. Ngisaba ukuthi nje sesizophila isi-MM manje. Silokhu sithi imali ise-F_N_B. Asisakwazi ukuyikhipha. Kusho ukuthi yonke indawo sesiyongena namakhadi, umuntu sethenga ngekhadi ngoba nakhi sazi ukuthi ikhona. Nama-A_T_M abejamile engasebenzi. Ney'tolo y'valiwe, ugesi awukho. Hayibo, hhayi. Khona ngalapha kuyamenyezwa kwezinye iy'ndawo kuthiwa nawa thengani isidliso, thengani iy'dliso. Siyasaba ukuthi manje umhlaba uyagoqa. Laba ababambene abaqhubeke bebambane, abangabambene asiboneni ukuthi senze njani. Asifuni ukuthi senze njani ngoba manje imali sizolobu sithi ise-F_N_B, ise-Standard Bank, ise-Nedbank. Iphi? Ise-bank. Hamba phela uyithatha. Ihamba uyikhiphe imali yakho, ama-A_T_M awasebenzi. Hawu, umuntu akucela u-R50 athi angithi ngifuna ukuthenga isinkwa, awukwazi ukumnika lo R50 awuphethe. Manje sekuyomele ukuthi hayi asihambe-ke nawe siye Shoprite ngifike ngikuthengele. Kodwa into emnandi ngama-2000, yabo ama-2000 afika ama-2000 e-red. Angithi thina saprofesayo, hhayi thina abantu abadala abaprofesayo. Kwathiwa ngo-2000 kuyabhubha umhlaba, kuzoba nento ezokwehla phezulu isipitshize sonke. Hawu, ama-2000 afikela kulelo ukuthi vele umhlaba uyabhubha. Lezi ngane zenza yonke into iyenzeke. Badansa imidanso ongayazi ukuthi kwakuyimidanso yini, bayathola imali. Bacula amaculo ongawazi ukuthi bathini, bayathenda. Yini nje le nto leyo, shi, azi usoshishi kwenzakalani, kodwa nje nawe udansa kuze kuphele iy'nkinga zakho ukhohlwe. Kodwa thini? Lingcono leli ukuthi ngicela ungibambe kancane kancane. Uthando lwethu luvutha amalangabi. Kuyazwakala-ke lokho-ke, uthando oluvutha amalangabi. Kokunye asazi noma sikhaliso kwey'nkukhu noma sikhaliso kwasiphi isilwane. Amakhwela amaningi akhala phakathi, kodwa le bahamba phambili. Iy'ngane lezi zibamba ithuba elisebenzayo. Thina ngapha lapha kuma-90s, hhayi asazi ukuthi senzani, siyayidwanguzela nje and siyadwanguza. Ngase sidanguzwa-ke manje kuthiwa-ke asenze futhi izinto ezirongi. Abanye-ke sebenomona ukuthi ingane i-2K ikwazi ukujika into engekho ibe khona. Imilingo yalezi ngane. Yonke into ibhizinisi. Yonke into ibhizinisi. Agqoke ifashini ongazi uyibone sekuyatrenda futhi kuyahamba kuyashesha. Besuke lapho benza into ongazi uyibone kuyashesha. Umculo ongawuqondi ukuthi kusayiwa amaphiyano noma enye into into efake siyihlaziye mhlawumbe iyi-message leyo esikhulula kulezi zona esiphila nazo nokushisa. Abazothi amaphiyano, kanti akusiwo amaphiyano, banikeza umyalezo. Lo myalezo uzoba usizo kuthina. Wahlala ucabanga usuku lonke la e-South Africa kuyabhida. And umuntu ongaboni mina ngingamujabulela ngoba kungcono ungaboni. Uma ubona kukushayisa ngovalo ukuthi kulandelani. Uma ubona uvalo. Kodwa angifuni sibe novalo shem. Angifuni siphile ngaphansi kovalo nokusaba. Asenze lokho okwenzakalayo. Impilo iqhubeke. Thank you so much for your love and support. I love you. And I appreciate you. Ngixoxele sengizoba neskini esihle ngoba phela niyawabuka amavidiyo ami. Mase niwabukile mase ngithi wasimosha isikhathi. Ngithi mina bafisa into yakhona la kumele uboshe isikhathi sabantu. Umosha isikhathi sabantu kodwa phela cha nihamba. Mina nje akwazi kwaphela-ke ngisho 40 minutes sengaze ngithi ngimosha isikhathi senu. Hayi, abantu banihamba. Hawu, umuntu omosha isikhathi sakho ilo omphoqayo ukuthi enze into le angafuni ukuyenza. Ulobu wamtshela ukuthi wena mina ngithanda uma wenze njena, aqhubeke enze lokho kukumosha isikhathi. Mina nje usuyangisukela. Ilaba enithandana nabo abangafuni ukwenza izinto ezi-right. Uthi wena yazi nje bengicela ukuthi sikhulume
Ungafundisa umuntu omdala ukukhuluma, shuthi uma engafuni ukukhuluma akafuni. Umtshela ukuthi phela yazini uma kunenkinga fanele sesikhulume, kwasho wacima kanjani. Phela uma ngihlezi ngilalele ngizwe nje ngithi i-energy lezi zonke lezi zinto lezi zomjolo ziyangixaka. Yikho nje abantu baze bathi mina shuthi anginalo uthando. Nginalo uthando ukuthi nje ngiyamukela into injengoba injalo. Mina phela ngiyalalelisisa umuntu uma ekhuluma, ngimbuke futhi nezenzo zakhe. Uma ngithi ngikhuluma nawe awufuni ukukhuluma kusho ukuthi awufuni ukukhuluma. Kufanele ngenze njani-ke mina? Kufanele ngenze njani? Hayi mina shame emhlabeni ngangizele nje ukuthi kube mnandi. Ngidle ama-wings, ngiphuzele nojuice, ngifunele umsebenzi ongcono, ngibe ney'nto zami. Hhayi le ukuthi ngizokhulumisa abantu abadala ngithi, mfethu awukhulumi ngani? Shuthi awufuni ukukhuluma. Angafuni ukukhuluma. Ngibuza ukuthi manje communication kwasho kwacima. Kufanele ufike kwiminyaka ethile ubone ukuthi lo muntu lo njengoba naye emdala, yonke into lo yaziyo ukuthi i-right nayo uyayazi. Kodwa uma ikhetha ukwenza i-wrong shuthi vele ufuna ukwenza i-wrong. Wena yenze njani-ke? Hlehla, qala kancane, uhlehle, unga-announce, uhlehle. Hawu, uthi nje uma esethi uyakhuluma nawe uvele uzwe ngathi kuduma imisindo. Uzwe nje ukuthi ngathi kuduma imisindo ongayazi. Ngoba uzolobenza aphinde akushiye, enze uphinde umncinge, enze uyomdlisa. And umuntu uma usumdlisile shame kuyafana nokuthi phela wena usu-capable ukukhokha ilobolo. Ngoba umuntu osengenazo nje pure intentions umsaphi. Uyolobola ngemali kaba yakho. Awufuni ilobolo vele, ufuna nje ukuba no-partner kwaphela, awufuni ukudlula kwesinye istep, ufuna nje ukuloba uthi unendoda, une-boyfriend. Ayikho inkinga lapho ngoba phela vele hhayi ungamdonsa lo ombonayo ukuthi uyabaleka, asondele eduze. Usulobe uhleli naye-ke, nawe-ke uma kuthiwa i-boyfriend kwasho wacima kanjani, uyasho ukuthi une-boyfriend. Nomunye uma kuthiwa i-girlfriend bangabe ubhuti, uma kuthiwa i-girlfriend uhleli namajita, nawe uyasho ukuthi i-girlfriend. Kodwa kahle kahle enhlizweni uyazi ukuthi wena ayikho lento, ayikho. Yikho nje mina umuntu ayeza kimi ngeke ngimbuze ukuthi wena ucabangani, ngoba umqondo wami uhleli ungitshela ukuthi labantu bahlangana ngingekho and phakathi kwabo bobabili omunye uyalazi iqiniso, futhi lo munye uma eqamba amanga yena uyazi ngoba umazi ukudlula mina. Kule ayifunayo ukuthi mina ngisho angiqale ngimuze ukuthi yena uthini, ngoba mina ngisuke ngithi umuntu wakho uqamba amanga wena usangane kodwa vele beqamba amanga. Ubona sesibayenzelani leyo nto le, ave beyenza. Umuntu uma umtshela ukuthi hayibo yikho le nto avele akusanganele manje. Kodwa uzwe ngayo yonke into le akutshela yona umcacisele ukuthi hhayi wena uyashaya. Siyaqala-ke manje uyajustifya seney'mpendulo. Mina ngiy'buza ukuthi pho uma unazo zonke lezi y'mpendulo kimi bekuthi ngenze njani? Bekuthi elami ikhanda lithwale yonke le nto oyishoyo ngoba nakho kuyikhandela elifana nelikababa. Hawu, abantu bayithanda ukusukela Nkosi yami. Umuntu akutshela ukuthi yazini angithembi kwasho kwacima 1 2 3 4 5. Ulalele 1 2 3 4 5. Mase uyambuza ukuthi ucabangani-ke kulo 1 2 3 4 5 wakho ochazayo. Athena hayi angazi kahle kodwa nje ngisola ukuthi ngithi uyakusola noma lokho uyakuzwa ukuthi yikho. Phela ukusola usuke unento yokuthi kungenzeka kodwa ufuna ukuqinisekisa. Into oyaziyo iyakuhlupha ngoba uthi uyayazi. Cha ngiyakusola. Kuhle ngoba uyakusola. Kodwa ekusoleni kwakho kuphakathi uyakuthi uyafuna ukuqinisekisa noma ushiya kanjalo. Kodwa ekwazini kwakho phakathi kwakho uthi uyafuna ukuqhubeka nalolu lwazi onalo ulugqibeke ukuze phela uzame ukujabula ngoba inkinga manje uma wazi lento akujabuleki. Uzoba negqubu. Umtsheleke umuntu